Ukuthi akakuthandi Abona yena ngifone Wena ngabona ngalokuthi akakufuni la Abona ngokuthi engangikhiphe edolobheni Wena ngabona ngalokuthi akakuthandi la Abona ngokuthi enganginiki imali Ngiye kufanele ngishintshe umshovo manje Ngiye ukudayisa shit Ngiye kufanele ngishintshe umshovo manje Ngiye ukudayisa shit Wemngani wabona ngalokuthi akakuthandi lo Wabona ngokuthi enganginiki ifoni. Nami sengizoyitshela nje, nami nje sengizoyitshela nje, wathi mina ngiyayitshela nje, wathi mina ngiyayitshela nje, wathi mina ngiyayitshela. Ingadlala ukhulufa, ingadlala isigebengu, ingadlala ukhulufa. Mina ngingadlala ukhulufa, ingadlala isigebengu, ingadlala ukhulufa. Ngiye kufanele ngishintshe umshovo manje Ngiye ukudayisa shit Ngiye kufanele ngishintshe umshovo manje Ngiye ukudayisa shit Wemngani wabona ngalokuthi akakuthandi lo Wabona ngokuthi enganginiki ifoni. Nami sengizoyitshela nje, nami nje sengizoyitshela nje, wathi mina ngiyayitshela nje. Ingadlala ukhulufa, ingadlala isigebengu, ingadlala ukhulufa. Mina ngingadlala ukhulufa, ingadlala isigebengu, ingadlala ukhulufa. Ingadlala ukhulufa, ingadlala isigebengu, ingadlala.